uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akayiyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe iyigcine. Leyo ndawo lesilethela abantu bakaNazaretha. Kuthi uNkulunkulu washayela lithi, uthi umnyango wezulu lithi. Ngokuba ungasamdumisi imithetho yakhe, akaze kuyamukela imithandazo. Akaze futhi ukusehlisela izibusiso uma singayilaleli imithetho yakhe siyigcine na. Ngiyafisa namhlanje ngesikhulume le ndaba ngoba ukuhlangana kwethu la kuzoba yize uma singayikhulumi indaba yomthetho leyo le akathi kuyo uzoyilalela imithandazo yethu uma siyenza imithetho. Kuyakube nzima-ke umuntu omzali uma ezofika eseshaya abantu esethethe kanti imfundiso yendaba zinayikhipha. Kuyakubonakala noma kuyezwakala ukuthethiswa komuntu ethethiswela into ayetshelile ukuthi engayenzi. Njengoba sikule ndawo kaNazaretha sisesikhungweni semfundo ephakeme, sinomsebenzi omkhulu wokuthi sivikele igama likaShembe ukuthi lize lingangcoli. Sivikele inkulumo ezithi hayi shuthi umthetho wayo uzokwenziwa kanje, kanti sekubonwe mina, kanti sekubonwe wena. Kuthi masifike endaweni lapho sifuna khona bengaze bethi shuthi le nto nakaseyenza into le abafundisana kule ndawo lakasifuna. Bese kuba ngazuthi masihlangene la sikhuluma indaba kaShembe, asikhulumi indaba yokuthi uShembe ufunani kithi. Amen. Thiwa ngesikhathi seNkosi uThingo enye intombi entethelelo ngidlule lapha ngezwe abadala bethi akushiwo ukuthi inkosazana entethelelo, igama lithi inkosazana lithi intethelelo akuhlangani. Nkosazana into nje iphelele enye kuthiwa nje intombi entethelelo bese kuphelela kanjalo. Yasuka intombi entethelelo inomngane ongakholwa kulolu hambo lwesiko. Kulokhu umngane babo sebadudana bathi ngeke ungivakashele esontweni lakho nami ngizokuvakashela. Bevumelane isuke le ntombi entethelelo khona lapha ekhaya ihambe nomngane wayo beye kuleyo nkonzo yabo. Ufuna kube kuhle befaka amaqhosi kube njeya bebahle dumiso shonile ebese kuthi sakushaya isikhathi somhlangano kaJulayi. Isiyasuka le ntombi yalapha ekhaya ithi kumngane wawo, hawu uyakhumbula njalo uma ufikile kwelakho isonto nawe ufikile kwelakho njengoba sasivumelene. Ngempela bevumelana bese batshele emzini wasehleni. Base bese befika emzini wasehleni ithuke le ntombazane engakholwa lapha ithi, hawu ubungangitsheli ngani ukuthi ugqoka kanje, bona bonke abantu bafakile kwezemhlophe. Ithi hayi kulungile, ayikho inkinga noma ayifakile ngokumhlophe mangene. Isabe le ntombazane ithi hayi ngeke ngihlala lapha ngaphandle komncane. Ethi ungahlali ngaphandle ngoba kuyagcwelana lapha abantu baningi. Akhuluma indaba ukuthi hayi ngeke ngitshengise ukuthi isolakala ngoba nami ngithole le ngubo. Athi hayi le ngubo le ngigqoka mase uvumile ukukholwa ngalapha ekhaya, usuvumile ukuthi uzokumlandela uShembe imithetho yakhe. Yilapho la uzogqoka. Ungakakwenzi lokho kubeka nje ungena nje njalo. Umoya kaNkulunkulu uzofika lapho. Amen. Mnikazi lentombazane
bagcine bevumelene ngokuthi izohlala ngaphandle kwamanje le ntombi ethelelwe isihlala ngaphakathi. Bathi mase behlezi kunjalo ihambe inkonzo iziphele inkonzo. Bathi mase bephuma ngaphandle isithi le ntombi yomngane kade ihleli ngaphandle uthi wena kanti sempilweni kunjani? Ngithukile lapha khona la fike kwahlatshelela khona indawo lapho ngivuma khona nonke. Thima kanjani makhulu? Uthe ngalesi sikhathi sasho njalo ngeke ngabona bonke abantu indawo le ngaphansi kwamatshe iphakame yaphezulu kwasekuvule umgudu umuntu phansi. Wonke umuntu ofika emveni kwalapho ubeshona phansi kwemfundo. Ngisabatheni singamabuza abanye ngiyabona bangena abantu baphose emgodini ngithi hayi wabona ingakungena emgodini. Usiyamtshela ukuthi hayi uNkulunkulu usuyenza lakhe. Wonke umuntu kufanele ukuthi efike emthandazweni wesabatha ingakashiwo kuleyo ndawo. Amen. Sikwesaba singakwenzi isitayela. Singenzi ngathi asazi sizokwenza. Singenzi sangathi asazi ukuthi noma uNkulunkulu esikhumbulile wasimeme emzini wakhe lapha azobe khona ngaleso sikhathi. Ngekudabhise ukuthi kuyisikhathi somthandazo ubona abantu behlabeni ungazi ukuthi kanti yini le benithi izoyenza la. Umuntu kongayazi ngalo bezoyenza emzini wasehleli uyombona ngalokho ukuthi kuyisikhathi sokuthandaza umbone ehleli ungasumbuza ukuthi wenzani into akazoyichaza ukudabhela indawo. Kuthi isibusiso sokuphuma ethempelini singakakhishwa umbone umuntu esinto. Bese lo unenye inhloso ngaphandle kwale eletha abantu kule ndawo. Khona isikhathi esizosehlela angazi noma khona kuzokwenzeka kube umsebenzi esibizela ukuthi thina nathesa ekhaya nje kumele sihambe semnikazi wethu. Kumele kuzoba khona umsebenzi uzodinga ukuthi sihambe siye phambi kwakho umnikazi wabantu. Ebese kuyakusuka-ke kuwe ngaphansi sekuvuka iqiniso lokuthi hawu kanjani namanje. Hayi manje ngisakubili ngizoba kanjani. Ebese umsebenzi uyonakala ngenxa yesinqumo sesithathe umuntu. Yayithi intombi enzalayo ungcono umuntu onomvimbo obonakalayo kunomuntu onomvimbo ongabonakali. Lo onomvimbo obonakalayo icala lakhe lisheshe wena lakho uyovuma nje ukuthi hayi sengizohlala phansi ngiyacela ukukhuthaza ukuthi singazenzi izinto ezizodala ukuthi sizenyeze ngokuze endaweni uNkulunkulu. Amen. Lokho kubeka kabi wonke umsebenzi kaShembe. Uzwe sekukhonjwa uthi uyafika lapho ngaphandle bekuza ukuthi akusondaphi. Chazani uNazaretha ngasehleli. Kanti bakubuza lokho nje kumele uyenze ukuyenza. Ebese kuthiwa anginabantu sondezindlini bakwenza. Bese bishiwe lakhe igama icela kuthiwa usibani bani nje wayenza ukwenza ukuthi bizwe lakhe igama. Bizwe lakhe igama. Izinto-ke ey'kanjena azehleli abantu abathizini abakhandiwe kusayo labo kusuke
yabo njengoba sibukile ukukhulunywa ngempela kuthiwa inkosana kaGumede le yenza ukuthi sabona ngayo ukuthi ayamangazana zakho ukuthi ebese wena kuyalimala ukukholwa kwakho ngenxa yenziwe yini. Ngiyacela amaNazaretha sikhulume into uNkulunkulu ashancela afuna ukuthi siyenze. Sikhulume senzela nanokuthi khona ukuthi umuntu ubengazi ukuthi into ayenziwa. Abanye bethu uNkulunkulu babone ngalezi khathi bafika zonke izinto sezenzeka. Ngoba ufike ngesabatha ubona umuntu engalifasile ikilobhu yokugcina elapho bezomesha ethi maNkosana bese uthi hayi ilokhu kwenziwayo. Kanti akazangitshela nalendlela esigqoka ngayo ngoba nzima nalakini maNkosazana mhlawumbe nje omunye akayazi indaba yakhe akuzuzwakala kahle usuzothetha nje bese ufike umuntu lathi cha indaba akazangizwa angazi nje ayizwa basekuzaleni kakhe. Ngiyacela amaNazaretha inkonzo le ngiyawa umuntu akekho umuntu ongawazi umthetho othize ngenzela ukuthi sicubisane ungafiki isikhathi omunye ethole esenokuhleka ukuthi hayi usibambana ngeke angathi ulukile noma ulukile ngingakhe kanti bengazi wafika la eNazaretha wabona abantu wabona abanye bekwenza eseJerusalem. Amanye amathempeli kukhona lokho ukuthi izinto zinganaki nakithi iklathi futhi kuyenzeka nganakeki ezinzima. Ngikhumbula khona insizwa yakamkhumbuza kuthandazwa la. Kwathi kwafunda incwadi umthandazo weSabatha. Kwathi makufundwa yakhumbuza into yakhe yasho kwelinye ithempeli. Khulunywa ngomthetho wabomela ukuthi umuntu angangeni ezohlanganyela nabangcwele uma kusafuna incwadi yokuqasha ngaphandle kwethempeli kodwa lapho sesihlabelela esiyangena. Amanye amathempeli ayenza amanye angisho ukuthi bengisho nje nami imfundiso nayibona kwelinye ithempeli yenziwa base beyichaza ngendlela leyo. Omunye lokho njengoba singena umuntu kongazi kanjani cha. Amen. Ekuhlupheke futhi awubala amasabatha wobalo lesihlanu sihlangane ngabo ungakazi usuku bheke unawo umlomo uyayazi nabasha uyazi ukuthi ushona khona kodwa ukhetha ukuthula akungasehleli amaNazaretha sizoshintshana nje mekuthi ngihlale phansi kwasukuma inkosazana oyolandela lapho kwenkosazana mekusukuma inkosazana oyolandela lapho inkosazana kuhlupheke uma uzazi ukuthi inkosazana kuhluphe futhi uma uzazi ukuthi inkosazana le ndaba ngifuna sibambisane sonke. Amen.
ngisukuma ngoba ngishusha uthando lukashembe. Angisukumi ngoba ngazi kangcono noma ngazi kakhulu indaba kaShembe, kodwa ngisukuma ngoba ithuba uShembe sesivunile ukuba sifakaze naye, sikhulume indaba yakhe ukuthi yini ayifunayo uShembe kithi, yini ayilindele kithi, yini angayifuni. Ngoba ukwazi kwethu maNazaretha ukuthi uShembe ufunani kithi, ukusinda kwethu. Imiyalo uShembe asinika yona ingoba afuna ukuthi siyibone umuzi oyingcwele wamaNazaretha okhazimula ngaphezulu ilanga nenyanga. MaNazaretha kuthiwa sikhulume ngomthetho kaShembe maNazaretha. Ngizocela nje ukukhuluma indaba ibe mfishane, ngingandi kakhulu nami bese ngibuyela phansi. MaNazaretha, uShembe unyazi wezulu, amasabatha namasabatha baye baguqa abantwana benkosi efakazi besho ukuthi unyazi luNkulunkulu. Kodwa indaba enkulu maNazaretha esingayinakile ukuthi ayikho intethelelo yomuntu obona asazi. Ngibona kuyisho ukuthi sazi ukuthi uShembe uNkulunkulu kodwa singaligcini izwi lakhe. Ubaba unyazi wezulu uhlezi akhala maNazaretha ethi asiyekeni izinto enjengo-Facebook. Wayengathi asiyekeni ukukhuluma ngayo ku-Facebook, wayethi asiyekeni izinto ezinjengo-Facebook. Lokho maNazaretha kuwumthetho kaShembe ngoba idala ngefoni. Kukhona abantu-ke abasaqhubeka mhlawumbe no-Facebook. U-Facebook uzothi uyaqhubeka usafunda lapho ubona i-post ekhuluma kabi ngobaba, ebese wena uzama ukumvikela ubaba, uzama ukucacisa ukuthi hhayi asikanje kanje, ususidibhete i-Facebook, usuwenza lento uShembe angangayifuni. MaNazaretha ithi incwadi engcwele kaJakobe 2:19 ithi uyakholwa, uyasho ukuthi uThixo munye. Impela siyakholwa, siyashunyazwa uNkulunkulu, kodwa namadimoni ayakwazi, noSathane imbali uyakwazi. Akukuhlukanisi namuntu ukuthi uyazi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Sizane ukuthi umazi uShembe ukuthi uNkulunkulu kodwa ungakwenzi lokho akufunayo. Ngisho amadimoni noSathane angasiza uma ngabe sizosinda ngokuthi siguqela sivume ukuthi impela unyazi lwezulu uNkulunkulu. Kodwa uma siphuma la sesibuyela ngaphandle sesiba amaNazaretha omhlaba. MaNazaretha, lesi sifungo esisithathile isifungo esiphezulu kunazo zonke izifungo, isifungo sobuNazaretha. Uma umuntu ethatha isifungo sobuNazaretha wazihlukanisa, kufanele angazami ukufana nezwe maNazaretha. MaNazaretha, kubuhlungu ukubona singamaNazaretha singaziqhenyi ngobuNazaretha, sizingabaza. Ubona umuntu eba namahloni ngoShembe ngendlela ayiphatha ngayo, ngendlela akhuluma ngayo, ngendlela agqoka ngayo, yonke into maNazaretha. Kuyaye kube buhlungu umuntu ekushumayeze ekukhokhele kuyisabatha, kodwa uthi uma uphuma ngemandeni wenze into engafanele kubani uyenze maNazaretha, ulindele ukuthi uzokukhokhela, uzokuphuza. Angakuphuzi umuntu, kodwa umngani wakho uzokuphuza kuphela uma kuyisuku lwesabatha. maNazaretha, sizoba nenkinga enkulu. Kuyinkinga nje, mina ngokwami ngibona nje
kwakuyimfihlo yasezulwini, kwangafanele sazi ukuthi uShembe uyini. Kodwa ngoba sesazi sesisenkingeni enkulu kunalabantu abangazi abayibonile umuntu, wena osuvumile waguqa wathunyaza uNkulunkulu, usenkingeni enkulu, usuyifase wena ngesibopho. Ngoba uNkulunkulu kufanele ebesuyaligcina nezwi lakhe. Cela uNkulunkulu abusise izwi lakhe bese lami ekhiphele eceleni. Amen. phambi kwabantwana bakhe bese luba kanye nami lokho engizokhuluma lamazwi azongipha wona mase ngikuphimisa ngomlomo wami ngingakuphimisela ukuthi ningivume nithi ayi cha iyashumayela iyakhuluma intombi yakwaphungula kepha ngikuphimise ngokumdumisa nangokumthanda. Ngenye imini iyasukuma inkosana ithi kwesinye isikhathi ithi abantu abagqoke ingubo emhlophe labo bantu labo asebembonile uShembe ukuthi unguye ufanele udunyiswa unguNkulunkulu. Wathi umuntu nomuntu ofike la uyazi ukuthi wafika kanjani, wambona kanjani uShembe ukuthi unguye sebeyazi ukuthi uShembe unguNkulunkulu, kepha into abangayazi nabashoda ngayo umthetho wakuleli bandla. Ngelinye ilanga umshumayeli umkhabeli yasukuma esanda nezwe uthi makakhuluma uthi imfihlo yasezulwini akumele ngabe ekhuluma. Ukhuluma ngale ndaba yokuthi mawufunda umthandazo kaShembe bese u-eda amagama akho, ufunda ushiya amanye amagama. Uthi uNkulunkulu wasebuhleli bamaNazaretha unesibuko lapha kabuka khona uma kufunda umthandazo ukuba ngabe ufunde kahle yini.
cela ushamba sikhumbule kulaba abanikezwe ithuba lokuba bafunde umthandazo noma ngabe imuphi noma ngabe ihlabelelo kuba bafunde lokho okubhalwe phansi bangatayeli into kaShembe. Sengathi uShembe engasikhumbula ukuthi masukuma siguqa phambi kwabangcwele asikhumbule inhliziyo zethu mese asikhumbule ukuthi masukuma singasukumeli ukuthi sifuna ukubukwa abantu esihlala nabo ukuthi bakuvume bethi hayi cha hayi uyabeka ngoba khona abanye abantu ukuthi umuntu makasukuma kanye bamncoma masakasukuma okwesibili noma sakaphinda usuke engasasukumeli ukuthi khona okukhulumayo ngaphakathi akumele akuphimise ngoShembe ukhuluma phambi kwaShembe angazi ngathini kodwa asukumele yena ukuthi ufuna ukubukwa sigweme lokho nakhona. Ngenye imini inkosana engithanda kakhulu uShembe hamba isifungo ingene emgidini ihlabelela amathiwa ihlabelele yenza konke okuhle ngoShembe kuthe makuhamba isikhathi afika umhla wokuphela lozofika kimi nakuwe bahamba bajabula abashumayeli bangakubo ukuthi hayi hambile insizwa yobonana lensizwa noShembe kwelizayo. Kepha kuthe sihambeni kwesikhathi yabuya lensizwa yazobika ukuthi ayikazi yambona uShembe ayingenanga ezulwini mabayibuza ukuthi inkinga yini ithi bengisina impela bengikwazi ukulisinela uShembe bengihlabelela and bengikwazi ukuhlabelela kepha bekuthi mangisina noma ngihlabelela bengijabulisa nina ngoba ngiyangazi bengifuna ukuncenga yimina ngoba ngiyangazi ukuthi ngiyayenza lento bengajabulisa uShembe bengasineli uShembe bengahlabeleli uShembe sengathi uShembe ngasikhumbula ukuthi masukuma senza noma ngabe yini yakhe siyenzele yena singayenzeli ukubukwa. Ngizodlula lapho ngenye imini umkhokheli wasesandla nezwe yasukuma yaguqa uthi khona labantu abahluphayo esontweni uthi khona abantu abafikayo la uShembe amncenga umuntu for 5 years amncenga ukuba azoba kuleli bandla mese thina siyafika la besikhona la sifike sizozama ukuhlubula lo muntu umkhokheli ubuza umbuzo ukuthi uthi uShembe akwenze njani wena umuntu amncenga u5 years mase efike ezohlubula uye la esontweni. Sengathi uShembe ngasikhumbula sinathesa sibaphathe kahle abangenayo abafika kwinathesa sengathi mabefika singabatshela kuyikhona singabakhohlisi singabatsheli izona ezenziwa yithina mase sizenza umthetho webandla sengathi singabatshela lokho kufuna uShembe lokho kuyiqiniso ngoShembe ngoba khona abantu abasanda nokumbona uShembe abafike eVarsity vele basanda nokumbona uShembe abangayazi imithetho kuthi umuntu makabuza suka ngasekhaya kubo ngoba inkosi ekhethi ngasekhaya kubo ebuze ethi why la kuluka amahephisi kwenziwayo yonke into eyenziwayo mese wena umtshela ukuthi ayi nawe noma ungaluka abantu bayaluka nami ngibone kuluka umtshela ukuthi cha lokho kuphethe kuyikho ihephisi aluka lekhaya ukuthi ngoba kade seshilo ubhuti usambula ukuthi kuhlukene ngeendawo ukuthi kwenzakalani so ngeke uzakhuluma kakhulu kodwa mina ngeke ngithi uma ufundisa okunye ekhaya uthi masuhamba phambili ungayilahli imfundiso yasekhaya uhambe nayo ungafiki phambili la uyakhona ngokubona abanye benza okunye mase uyakushintsha lokho ithi angazi ngizothi inkosana noma iNtasuthi noma ubaba kwi-workshop le yenathesa ebekhona ithi mawuyinkosazane noma inkosana kuleli bandla
usuke eresi yo-attend iklasi, okuqala esibukweni uyibheke ukuthi ubheke ukuthi ugqoke kanjani, ugqokisa kweNazaretha yini, uhloniphekile yini. Uthi ubheke ukugqoka kwakho ukuthi mangathiwa lapho khona ngaleso sikhathi kuqhamuka imoto kababa uyokumani noma uyobaleka ukuthi ingakhona. Nkosi yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngiyacela ushembe sengiguqe phambi kwakhe. Ngiyacela uba njengoba sengiguqelana bese kukhuluma izwi lakhe. Mina ngibe umbhobho wakhe kuphela. Ngingakhulumi indaba yami. Ngingakhulumi indaba yakithi kodwa ngikhuluma indaba yakhe. Abaqeda kuhlala phansi bashaya indaba enkulu, bakhuluma indaba yokuhamba balapha ekhaya. Ukuthi uma usuyiNazaretha kahle kahle kufanele uhambe kanjani. Siyayisizwa ngabadala uma besixoxela ukuthi kwake behla inkokhelo enkulu emzini waseKuphakameni. Umshumayeli uthi umfundisi uGcwensa kwakumshumayeli uPhumalo wayekade ephethe inkonzo eyinikiwe inkosi yamaNazaretha uLangaphuma. Wayesiyakhuluma, wakhuluma kahle kakhulu. Wayethi uma ephuma uthi kwathi uma kuphunywa esontweni uthi ngaleso sikhathi kwangathi abantu babephuma bese bejaha ukwenza ezinye izinto, kodwa kwakuthi uma kuphunywa enkonzweni bese kukhulunywa ngendaba ekade ikhulunywa ngaphakathi enkonzweni. Mhlawumbe nathi uShembe uyasivumela sibe naleyo ndlela ukuthi sibe ndawonye ethempelini. Uma siphuma ethempelini bese sihlangana futhi ndawonye. Engakwazi kahle ukuthi uma sisihlangene indaba bese ibusa lapho uma sihlangene kuba yiyo yini indaba kaShembe. Kuba yiyo yini indaba ebikade ikhulunywa ethempelini. Kodwa uthi umfundisi uGcwensa kwake kube njalo. Uthi kodwa bathi ntambama kwezwakala sethiwa uyabizwa okade ephethe inkonzo, uyabizwa ngaphakathi. Ubizwa inkosi yamaNazaretha. Abantu bonke babephuma beyivuma inkonzo yakhe xa ukhulume kahle. Sikhule kuleli sono uthi umuntu kaNcomo. Umuntu uma umncoma kuleli bandla uyambulala. Umuntu uma umncoma lapha esontweni uyamkhipha uShembe kuye. Ngoba uyakuthi yonke into yothi ngelanga enza into wangangcono uzawuhlubuka. Uzothi noma esenza into kaShembe ebona ukuthi uma ngenza kanjena kangivunywa, kanginconywa, kangibatshazwa bese ufuna ukuyishintsha yenze ngendlela yakhe ezokwenza ukuthi anconywe. Okuningi kuphumile lokhu uShembe akade ukufundisa abantu yilokho indaba yokuncoma. Nomunye mayenza indaba kaShembe ufuna ukuyenza ngendlela ezakumbeka ebalazweni esheshaziwe. Sinaleyo nkinga namhlanje.
Siye sithi noma siphumile silapho uNkulunkulu ade khona. Ekhuluma uNkulunkulu esihamba naye ke thina unyazi lezulu. Amen. Seyikhuluma nje indaba kaNkulunkulu nezelanga nezenyanga nothini. Kodwa uNkulunkulu okufanele simlalele wayekhuluma unyazi lwezulu ukuze siyokwazi ukutshela izizukulwane zethu ukuthi sathi uma sihamba nenkosi unyazi lwezulu yasitshela ukuthi ithe inkosana ekade ihlala phansi uShembe into mase ishila iba umthetho. Siboyiqaphela leyo ngozi khona izinto ayikhulumayo uShembe ebesethi ukubeke ngami ngabe ngithi kube nje. Uma unali isu lasezulwini uyazi ukuthi uma ethi uShembe ukubeke ngaye wazi kahle ukuthi emhlabeni nasezulwini intando yakhe. Indaba esingangene ngayo indaba enjalo kaShembe. Thowa esimayisebizwa ngaphakathi yayisiyabuza inkosi ukuthi kade uthini esontweni. Wayesekabamba uyayeka. Yayisithi inkosi abantu abakhuluma njengawe abafuneki lapha ekhaya. Abantu abakhuluma njengawe bayi lapha kiwa. Ngakho thatha ikhwama zakho, thatha imithwalo yakho, uhambe lapha ePhalamende. Inkolo enjalo. Kungangeni ekhanda lomuntu ukuthi uma ubona amaNazaretha ehlangene amaningi suke sekuyithuba lokukhulu. Ngikhuluma lokho ngoba inkonzo namhlanje ngathi ihamba lawo. Ithi incwadi eyithandwa inkosi uThixo lenkosazana ithi inendawana ethi nenze sengathi abanye bahle ngani. Yayisho njalo. Indaba ebengiyiguqeleke mina bengifisa ukuthi ngikhulume ngenkosi uGombeni isitimela samaMpondo ngoba inyanga yami yona beyingakapheli. Kodwa yangifikela ukuthi ngikhulume lezi zinto ngoba sekusuke wathina kakhulu enkokhelweni. Vele kuyoba yizwi ukuhlangana kwethu kanje noma singezukhokhelana ngendlela kaShembe. Uyinkinga umuntu ongasakhokheleni. Uma amahlombe akhe sephezulu nangokuthi ngisho umuntu eqweba ekukhombisa indlela ukuthi lokhu akwenziwa noma lokhu akwenziwa kanje usuke usuphumile endleleni kaShembe. Umntwana omnika uShembe ungena emanzini usuke sefile masunjalo. Ivesi lesithathu oyifundayo uzofunda imisho le emibili engasekugcineni eBhayibhelini isililo 5 uvesi 7. Sikhuluma indaba kaBabamkhulu njengoba kuMeyi iyona indaba enkulu eyake yehle emhlabeni yehlela thina njengoba sinjena. Uma efika uBabamkhulu ufika ezweni sakwaMthethwa. Wafika walalisa emzini futhi wakwaMthethwa. Uma esefikile lapho sebeyambuza ukuthi singamlungisela kufuna kulungisela kanjani uma uthola indawo yokulala. Isiyaphendula inkosi enkulu uGagane ithi angikwazi bangene ngaphakathi ngoba uNkulunkulu kalala endlini ekuyala lomunye umuntu. Ngicela ningilungisele ngalala nakhona lapha ngaphandle.
base bemlungisela kwadonsa amahlahla kwadonsa yonke into ezokwenza ukuthi kwakheke ikhosomba lokuthi akhosele ngoba sefikile phakathi komuzi. Wathi uma kusalungiswa kanjalo-ke uthe mayesehleli nomnumzane waleli khaya useyamxoxela ukuthi izwe lomisile njengoba ifikile nje inkosi iy'nkomo ziyafa. Iy'nkomo ziyafa nasemasimini ukudla akusaphumi kahle imvula kade yagcina ukuna. Usiyaphendula inkosi kaBamkhulu ithi kulungile uNkulunkulu uzwile. Amen. Yake kusho ukukhuluma kanjena bathi abadala ekade ikhuluma nomfundisi uMngoma ithi umfundisi uMngoma awufuni ukuthi sihambe siye ezulwini. Uthi umfundisi uMngoma siyahamba kodwa siyohamba uma uNkulunkulu evuma uma uNkulunkulu esho njalo uma ngihamba emhlabeni kulungile ngiyaphamba. Bathi yathi ha uMngoma usho uNkulunkulu na ngoba uNkulunkulu uye lo okhulumayo. Amen. Bathi kwathi makhulunywa naye inkosi kaBamkhulu lokho uthi izwe lomisile yasho njalo athi uNkulunkulu uzwile. Base behlukana basehamba kuyolala. Bathi yathi mayelele kulendlu ababeyikhandele yona nabo belele ngapha. Uthi kwathi ekuseni mayesefuna ukuthi eyibone inkosi kaBamkhulu efuna ukuyibuza ukuthi ilale kanjani akabangesakwazi ukuvuka indlela izulu elaselina ngayo. Uthi wasethula kwathi uma sesile kahle wayesehamba eseya kuyo esemangele kanti ntoni umuntu lena engithe mangikhuluma naye wathi uNkulunkulu uzwile mangitshela ukuthi imvula kayikho. Wathi uma esehleli naye sedambile izulu wase kumbuyela ukuthi unendodakazi yakhe esiyendile kodwa engabathola abantwana. Wayesethi uKhombela wayesemxoxela wathi ngendodakazi yami iganile inesikhathi esingaka iganile kodwa ayibathola abantwana. Uthi uKhombela hawu iphi uthumele beyibize ize lapha. Ngicela ungithintele usayitholile. Ihlabelelo sekhulu ama-80. Ey'hlabelelweni zamaNazaretha. Ivesi lesithathu umusho wesithathu. Obaba bethu bona abasekho. Sithweleke thina izono zabo. Amen. Nkosi kubusise. Ngicela ungithintele usesitholile esibhalweni isililo 5 Isilo 5 verse 7. Ubaba bethu bona abasekho sithwele izono zabo. inkosi kubusise. Inkosi uBabamkhulu uma beyichaza bathe ingazange yaya esikolweni. Kodwa iBhayibheli uBabamkhulu bathi lalise ekhanda wayekhuluma incwadi ngekhanda ezazi njengoba ezazi. uBabamkhulu wayekade engayanga esikoleni kodwa izinto uBabamkhulu ayikhuluma zonke eziprofethi ukuthi izokwenzeka namhlanje ziyenzeka. Izinto akhuluma ngazo ukuthi akayifuni eManazaretheni kayilungile namhlanje kuyavela ukuthi ezinye zazo zinobungozi obungakanani empilweni. uBabamkhulu wakhuluma ngeSabatha kudala. Kodwa abantu baze bakuthola ile minyaka nathi sesikhula
sebekhulile masebenza ama-research abo kwaye mabethola ukuthi usuku lokudumisa uNkulunkulu usuku lwesabatha. Indaba enkulu esihlangene ngayo. Bathi masebemizilele lo makoti wayesefika isiyabuza inkosi yezulu ithi njengoba izulu linjena nje amaswela unawo yini ensimini yakho. Uthi wayesephendula wathi ngiyacabanga ukuthi akhona amaswela ngoba nezintanga zikhona. Wasethamba nalo ubuye nalo iswela bese uyalisika usike phakathi bese ubuya nalo kimi. Thiwa wahamba wenza njalo ngempela lokwathi uma efika phambi kwenkosi uBabamkhulu wayesekusikile wasekuvela izinhlamvu lapha kulo phakathi ezabe zintathu. Yayisithi inkosi uBabamkhulu ehele abantwana bakho ke lapho nempela kuthiwa lo makoti wabathola abantwana baba bathathu ayibonge inkosi. Sengizawuhlala phansi. Ithi inkosi langa uma ekhuluma indaba kaSibusiso noSihoko kasikho indaba abangcwele bayaziyo. Kukhona kwakade bekhuluma ukukhuluma indaba yokuthi singabofisa kakhulu ukuthi siyifanise nabantu abangakhona. Bengakuhle leli gugu esinalo leUnazaretha selimele noma kuthiwa kunjani. Kungabe bikho isikhathi la uzodayisa khona ngobuNazaretha ngoba ufuna ukufana nengumuluzi. Ngiyaxolisa ukusebenzisa lelo gama esontweni. Kodwa kungabikho la uzokufuna khona ukuyifanisa nabantu abangekho kuNazaretheni bese udayisa ngomthetho kaShembe. Kungabe bikho insizwa yokwehlela yishwa lokuthi ithinte kancane ekhanda lapha emaceleni ithi yalugunda ngenxa yokuthi abantu ehamba nabo eresi abantu ehamba nabo ecampus bagundile. Angizokhuluma kakhulu ngeintombi zakithi kodwa ibhlokwe kalifakwa lapha ekhaya. Noma ngathi izono sinazo angeke ukuthi ulingekile ukuthi ufake ibhlokwe. Izinto lezo ozenzayo ukubona wena ngathi njengoba uyinkosazana yaseNazaretha uyasala wena. Njengoba uyinkosazana yaseNazaretha awukho esitayeleni. Sengathi bengaphuma emakhanda ethu lokho. Ngoba uNazaretha kuphelele. Khona abantu engibathandayo abawona amaNazaretha. Kunenkolo ikhona nala ecampus. Eyangapha eLimpopo. Laba abantu kunento abayifakayo la esifundeni. Kodwa abantu abakuleyo nkolo abahlukani naleyo. Nganginokuyibuza ukuthi kuba ifoto la basemthethweni ngabe kunjani. Ngoba abantu benamahloni ngeyinwele. Enamahloni ngokuthi yemfaka isiketi. Kwakuyoba njani kube nefoto kuthiwa liyahlala. Laba abantu ngisho kuthiwa uyograduate ufaka ngaphezu kwe-graduation gown. Intombi zakhona engifunda nazo ngikhumbula nangelodwa ilanga kuthiwa ifake ibhlukwe ecampus. Angikhulumi ngabe somuntu kodwa sengikhuluma umthetho kaShembe. Ithi verse lapha ekhaya inhlabo umuntu wasele awuthathi lutho ngokubaba kunezi lapho simakade ezinhlizweni zabantu abaningi. Uma sekukhuluma indaba kaShembe sekukhuluma indaba yomthetho kaShembe ufuna kungabi mnandi. Ngoba sizukholwa manje ukunandi vele. Ngingazi isikhathi eside kakhulu. Ithi inkosi langa uma ikhuluma indaba kaSihoko kasikho noSibusiso. Ithi abanye abantu kodwa ke baye bezama ukuthi umuntu abe izinto ezimbili yedwa ithi akwenzeki. Ithi nalomfana wakuzama wayezama ukuthi ngelilanga bemuhle ngelinye ilanga bemuhle. Ithi mawumuhle ungcwele ithi mawusathane usathane. Uthi abantu abayebezame ukuthi bebe yilezi zinto ezimbili ngesikhathi esisodwa uthi kuyafa ngokwasezulwini. Uthi beyafa ungcwele uyafa uNkulunkulu bese kuthuma le ndawo yasesogwini. Sengathi uShembe bengasikhumbula abantu abasezulwini njengoba silapha sizazi indlela zoNkulunkulu ngoba njengoba silapha singabameli simele uShembe. Amen. Ngiyacela lapho ngithinte khona kabi inkosi ngithethelele inkosi kusini kuzwini.
lakhe uphakamayo. Lesihlabelelo engizokuma ngaso ivesi lesibili lithi ngiphiwe maqhawe. Hlabani umkhosi wezwi lakhe mazwazi zonke izizwe. Njengoba sibuthene nje sigqoke lengubo emhlophe, singamaqhawe kaShembe. Futhi siyazazi ngabanye ukuthi uShembe wasilanda. Ukusilanda kwethu uShembe kwakungemnandi kuze kufike kuye ukuthi kumele ahlanganise abantu bakwaZulu. Babuye babe intwenye ngoba wathi efika uBhombela wathi ngizokuthi indlu kasenza ngakhona nodingane echithekuleyo. Uyasho nasemthandazweni uthi uma uqhubeka umthandazo wathi ayibuthe echithekeni kwayo. Ngicela angeze ukuba mude kakhulu ngisukumiswa amagama asho insizwa engizalayo. Sasihleli nje naye emotweni uthi akukho kuningi mina engiyonishiya nakho. Akukho kuningi futhi engimfundisa kona kusuka ekhanda lami. Wabe sekhipha isihlabelelo neBhayibheli. Wathi umthetho wasekhaya kimi nomthetho oyowufica ngale ezulwini ula esihlabelelweni. Ithi le nsizwa engizalayo kwakungekho lula ukufika koMnazaretha ekhaya kimi. Uze wazi nanini ngisho uhambapho ukuthi kwakungekho lula. Ekhaya lukhulu eNquthu. Uma ufika khona emathuneni lapha uma ufika uqhamuka ngapha ngenzansi uyafica amathuna kwaMdletshe ayalandelana awu-11 ukufika kwaShembe ekhaya. Awu-11 ayalandelana omkhulu bahamba belandelana nezingane zabo kanjalo. Uthi ubaba kwasekunzima nakimi emphefumulweni ngizwe ukuthi ngiyagula impela manje ngiyahamba. Kodwa kwasekuqhamukeni insizwa sihlele ekhaya esibayeni yafika yathethisa ubaba ongizalayo yathi yini ningathathi lo mfana nimfake esibayeni. Uthi yini ningathathi lo mfana nimfake esibayeni nikhulume nezidalwa zala ekhaya. Niyitshela ukuthi ayivaleke phela manje le ntuba. Uthi iyavaleka le ntuba kodwa ayivaleka ngesikhathi eside kwaphinde kwabuya ukugula. Kwabuya sengimdala sengihlangane noShembe sengimbonile uShembe kodwa kungakholwa ngokuphelele. Uthi ngahamba ngaye enkosini uThimo ngafike ngabuza ngathi Nkosi abantu bakithi kuke kwafika lokugula. Bahamba belandelana sekuyabuya manje kuyabuya Nkosi. Bayabuya futhi bayaxoxana uthi athi Nkosi uThimo ukhona umuntu ozohamba kimi kodwa ungethuki okugcina. Yenza njengoba ngisho. Hamba uyolanda izigubhu lana amafutha. Inkosi uThimo yafika yamthelela amanzi esigubhini lesa esilandile. Yambusisela amafutha yathi uzohamba. Njengoba kuzoba nomngcwabo kimi ufike ubusisa inhlabathi la ezongcwatshwa khona lo muntu wakini. Engakabekwa emhlabathini ucele bazobuza ngoba ngizobe nginawo. Amen. Uthi mawuqeda kuyibusisa lowo mgodi lo ebese uyabuye uthi abamvule okugcina uzombona ufike umhlambulule futhi umthele ngawo amanzi Nkosi bese umgcobisa ngamafutha eNkosi. Kuthi mase bemfakile ngaphakathi emgodini ebese uyamhlambulula futhi okugcina bayifaka inhlabathi ngaphezulu ufike uthandaza ucela ukuthandaza wena ungathandazi nabantu abaningi uzobe uyabona ukuthi kwenze kanjani yini eqoqa abantu bakini. Uthi ngahamba ngaye ekhaya ngafike ngenza njengoba iNkosi ishilo. Uthi akuphelanga amaviki kwaphela izinsuku ezintathu. Kukhona ugogo ke ukhokho wethu ubenesithembu. Bayenza ke lento mayahamba ukhokho ukuthi laba bangapha ngabehlanjululwa bahlanjululwe ngesilwane esingekho right esicushile. Uthi sase siyabona ngalelo langa ngoba kwaqala kwaphuma inyoka endlini yaphuma ensimini la ekhona logogo. Uthe mayesahlakula lapha ensimini ngegeja kwase kusuka itshe nje phansi limshaya namandla akasenalo lelosi. La phuma lawela phansi. Itheni Nkosi uThimo yathi Nkosi uThimo ngizobe nginawo uzobona ukuthi abantu bakini baqoqwa yini. Kuyenzeka isizohamba Nkosi uThimo uyasuka umama ongizalayo
uthi Nkosi ngiza kuwe nginosizi. Umama ongizalayo-ke akayena umZulu uMsuthu. Uthi Nkosi ngiza kuwe nginosizi ngoba abantwana engibazalayo babili kuphela engisasenabo abantwana babafana. Uthi Nkosi ngiyacela ungenzele izinto ezimbili. Ngicela ukuthi inkomo zakwaMdletshe zaphuma zizolanda mina emzini wakithi ibuye. Okokuqala basethi Nkosi ngiyacela futhi unginikeze uphawu lokuthi kulo muzi wakwaMdletshe la ngiganele khona uNazaretha ngeke msaphela. Yathi Inkosi uThixo inkosi ikusisi kuzokwenzeka njengomusho. Akuphelanga izinsuku eziningi uma wayesemuhle. Kodwa uba muhle nje usenkingeni ngoba uma ongizalayo-ke unensimbi kusuka la phezulu okhalweni izofika ngenzansi kwedolo. Leya ngozi abalimala kuyo ngo-2009 baphela bonke wasala edolo inkosi unyanga yezulu. Bathi odokotela uma sebemhlola bathi le ngane oyithwele nkosikazi angeke kulunge kahle. Kuzosindwa yedwa wenu ngeke niphile nobabili. Wathi hayi angiyizwa lento engishoyo phindani futhi. Baphinda bathi ngeke nisinde nobabili lo mntwana umthwele la mkhulu kakhulu. Kanti futhi nawe la okhalweni unensimbi okungcono sikusike. Kodwa sizothi uma sikusika bese siyakuphazamisa lapho bese ungabusasinda. Wathi angeke kwazi. Angeke khonakala wase ahamba enkosini kunyazo lezulu besihlela unyazo lezulu. Wathi yathi inkosi unyazo lezulu ungani baba wayeshilo ukuthi kuzokwenzeka njengokucelile. Umama wathi nje iskeni-ke angazi-ke nami ukuthi kwenzeka kanjani ngoba odokotela lapha eskenini bathi umntwana womfana futhi. Wafumaniseka ukuthi aphinde abuyele emuva. Kodwa wasebanalo uthando nokholo lukaShembe ukuthi hayi angingabe ngisabuyela emuva. Ingane inkosi eyayishilo ukuthi iy'nkomo zakwaMdletshe zizobuya nokukholwa ngeke kuphelela ekhaya. Sikhuluma nje khona umntwana wentombazane ekhaya wazalwa ngey'thele zikaMashi. Inkosi kuphela amaNazaretha hhayi umndeni. Njengoba sihlangene la Mhlalisuthi sisalelwe umsebenzi onzima emakhaya. Sisalelwe umsebenzi wokuvusa imizi la esiphuma khona. Sisalelwe umsebenzi onzima ngoba ithi le nsizwa engizalayo unzima lo msebenzi ngoba uthi uma uhamba nje la uhamba khona okuncane okwenzayo kuyakhombisa ngisho noma ubani ohamba emgwaqweni ukuthi umuzi wakini uyawuvusa noma uyawubulala. Wasethi kodwa ukuze izinto zakho izolunga kahle hamba ngokuqonda kukaShembe. Umthetho kaShembe ungawuyekeleli phansi. Ngisho ungabona kwenzakala ini embi engahambisani nokukholwa kwamaNazaretha eyenziwa amaNazaretha ubosukuma. Ngisho awayesazelo ngoba ngikhuluma kanje. Kuke kufike kwezinye iy'nsuku la ngibe ngisabe khona ukukhuluma ngoba izinto ayisafani ukuthi uyakhuluma nomuntu angezwa kahle ezwa ngathi ukhuluma naye kahle. Kodwa leya nsizwa yayingilulekile yathi ukuze izinto zakho zizolunga kahle ubohamba ngokukholwa kukaShembe ngoba konke kuphelele kuYishembe. Nawe nkosazana usalelwe umsebenzi onzima. Uzolidela ikhaya lakini. Uzowudela lowo muzi owazalelwa kuwo. Uhambe emzini wabantu. Ufike uveze khona imfundiso wayithola ekhaya. Angeke kuthiwe hayi ufundile wakuthola kuzothi umfundiso yabazali bakhe. Ungakubika ukuthi ufike emzini wabantu ufike ukhombisa ukuba ukhombisa ukuthi njengoba mina ngingowakwaMdletshe nje udadewethu wathi mayefika mhlambe uye emzini wakwaKhumalo athi mayefika khona afike enze okungenziwa. Uma efika khona kulowo muzi bayombuyisa bamlethe ekhaya ngeke bamlethe eujeni. Angeke bamshiye emgwaqweni la ahlangana khona noSibali. Bazombuyisa ekhaya ukhulunywe nabantu ekhaya. Ithi incwadi kaDuteronomi ngiyayikhohlwa amavesi ngesahluko kodwa ngathi 14:11 u-11:14 mangaphosisi. Ithi ingane engezwa
uma ifundiswa. Uyithathe, uyinikeze abadala bomuzi, bayikhande ngamatshe ife. Kuyoba njalo nakuwe Nhlalisuthi, uma usuhlukumeza umkakho, ngoba uyohamba yobika kwabadala kini. Ngiyacela ukuthi njengoba ngikhuluma nje, angazi akuwona amazwi ami, kodwa ngizama ukukhumbuza ukuthi nanoma yini esiyenzayo ngisho sihambe ekhempasi, asiyikhumbule ukuthi singabantwana abangamaNazaretha, hhayi abantwana bamaNazaretha. Uma usawumntwana weNazaretha kulungile nakho lokho, kuyokufikela nawo ekhaya. Kodwa asihambeni ngokuqonda nokulunga kuJehova, ngoba ngisho kungakuncane kanjani okwenzayo. Bashilo abafuthi abahlala phansi nodadewethu ukuthi ngisho kungakuncane kanjani okwenzayo, kuthiwa noShembe uyakwenza. Asingancolisi igama likaShembe ngoba yena muhle kithi, nanoma sithandaza, nanoma sicela ini uyasinika. Kithi nje kukodwa ukugcina umthetho wakhe nokumdumisa kuphela okuyinto osibusiseni. UmNazaretha lo ugqokile ukuthi uwasha kuhle. Njengoba sesina uwasha.
uwashwa uNazaretha. Uwasha la. Uwasha kuyimshini yokwasha. Yona le ebuye kwashele izazi. Sifaka lapha. Ingoma kaShembe. Bani uzophila? Wona umthandazo uzozwakala yini? Mawusuthandazo ukhuluma. Sengayishibhizi inkolo kaShembe. Okuvila lapha kungasixabanisi noShembe. Amen. MaNazaretha zonke izinto zenzeka ngesikhathi. Lapha nje lokwesikhathi sethu sisikhina. Nanendawo esikuyo inemisebenzi yayo. Naye nathi esale esikuyo inemisebenzi emele ukuthi siyenze eminingi emihle efuna uNkulunkulu kaShembe. Amen. Sizobonga inkonzo namhlanje yokungenisa isabatha ngehlabelelo samakhulu 220.